Skhova FM sawubona. Awu yebo msasazi. Bengicela ungijelela abantu besubscribe man hayi. FM. Njani? Ngizana insizwa lapha ngibona. Skhova FM siyabanyaya njani no? Asiyabanyaya. Ninjani? Ngiyaphuthuma ke bafowethu laba ngifuna ukuchaza into efishane. Ehlisa lapha ehlisa. Njengamanje la ngizoveza omama beingane bonke bawu7 omama beingane. Ngifuna ukuthi labo mangcola abayiqhathanisa nami nawo beveza omama beingane beyokushutha neingane zodade wabo yabo bafika impela ekhaya igame yami impela ngifuna ukubona umama wengane nelocation uyabona ngizobaveza impela nje ngokuqala ngimveza ngiyabala ngithi 1 wonke umuntu oveza ingane engaphosti ingane kadadewabo noma ingane kamfowabo ngoba igame yeSkhova impela lezi yakhala ke impela manje ngifuna umuntu aveze ingane nami ngisho umubi ngizomveza bawu7 Umuntu aveze okwalo. umuntu akaveza umama wengane yakhe bese igala Uyaye ukuthi washaya intombi washaya uma wengane yomuntu hayi ngiyake lokho ngisho ukuthi la ngiqonde khona wonke umuntu obhimba kumaskandi oposta ingane akayiposte nonina ayiveze nonina noneskesha akayiveze kwiskesha sakhe akamveze umama wengane ngoba ngifuna ukucacisa inkaza elingana nomfula ngifuna ukubuka nelocation zikhala impela niyazi ke nani ukuthi nginqaba ke etshwalana mina inkunzi endle emhlanje namanye amadoda futhi angithumele emzini wendoda ngiyifikela ngizobhonga emswaneni ngibangwa zikhiye bye bye qhubeka uveza Yes, is almost gone. baleke omama bengane ngibaveza ngisho kanjani ngiyabona leli phutha laba maphumulo kanye nomfana wami semthaya bese ngibuza ukuthi kahle kahle shuthi indawo efana mhlawumbe njani nefana nelobo ngiyambona lapho uvunulo uyaconsa yona indlela abagqoka ngayo le uma ngichazela ngathi umuntu osenengane wamaphumulo kwangoni umuntu osenengane nomuntu ongamfuto kanile ngathi ugqoka noma ubhinca manje bayigcine kanje ngiyasola ukuthi impumalanga naye mhlawumbe uyazama uzama umele ungehla kusebenze njani I'm doing sometimes. udinelwa mina Yeah. ungakhulumi nami uvele wehle nje isihlahleni zabelepela ngoba nona yenza ama-delays noma ngabe ngifuna ukuvela ekhaya ugcina amacala athile gcina ngingasazi manje ngizodona ngithina amacala uyangidelela yabo Yeah. sezwana Yeah. ukuthi uphethe ingane yami awuyithandi lena ingane uvele uyigonile ku-TV leni yami ezefonini nje konjela ngivele futhi manje mana ofanele mina ngilangisekhaya ningahlawuliwe ngizongibona ekhaya ngishiba nje yiphi le ngifuna ukuthi sikhulume inkulumo esheshayo yabo nto abantu bakini yabo ngizwe kahle ngoba ama-message angafuni yabo Okay. kwenzakala Ekhaya. Bafuna uphuthumise ihlawulo. khona indawo yomkhulu ingena ngapha Ay, baphathe kabi the time. Uyeka mgube ungazange ekhaya. yini ngizozekhaya isikhathi sakhona ukuthi ngingamkhulu mangihlelile lokho ngendlela yami ethile angizokufika ukuthi ngifike lokho kusho ukuthi wena vele ukhuluma nje ungehle
ngisibuza ukukhuluma kunokumbhala wamesage abhetanje. Ngiyakufonela nje. Ukhona nini? Ngibona ividiyo. Bangifayela wena ubone ividiyo hayi ngoba complain abakithi. Ngihamba sekhaya. Kuhlangana indaba yomkhulu nasekhaya. Zomkhulu na. Cha. But engithi usukuzeka amaphumulo. Shithi mina nje ngisenalo ilungelo lokuthi ngihambe ngamaphumulo. Ngaphandle kokuza kini. Ngiyacala kini. Ayisho sakuvumelekile. Akuvumelekile. Ibhaliwe ngamaphumulo. Bavale ngithathe ibhanoyi ngiyekile. Cha. Basi ngiqale ekhaya. Kanje. Hole mali uthatha ibhanoyi. Yayingeke ithi ukuphesha kancane ekhaya. Ukumbena ngokuthi ngafika ngiza wa alimbo angisho balimbo kusemini ngoba malume ba ngiza endaweni nokwenza ekhaya kubo ngoba phela ukuza nje ngoba ihamba lapha ehamba business yakho kona kumo yabuza ukuthi ke manje ngifuna ingiza ngithathe mina ngithathe ngilombe ngimane ngihlawule yebo manje ihlangana nje because ngizenzele izinto zami mina zamaskandi yabona nokuhlawula futhi lokho angiqalile ukuthi ngoba yena uhlaza uyakumele ukuba nami nakho futhi ngapha kubo bayangilokolisa phela ilobolo le ngizobala phakathi kodwa le into eqondile yabo mina yakithi ngane ayikhulele emzini abantu Yezwa. ayikhulele emzini abantu unless-ke mhlawumbe nokuthi-ke labo bantu bayayithanda noma bayidinga enye into eyenza ukuthi ngidileye ukuthi ngihlawule lamagama engakhuluma ukuthi ingane yakho na ngihlale ekhaya wena ungashadile ungashadile wena khona ungaganile wena khona kanti umenzi usutholakala ngengane ngihlala nomunye umama mina umfazi wabe ngoba lokho umfazi Cha, but ekhaya bayavuma. mina bangayidinga Uzethu zemthetho. Singane ihambe yodwa. ngoba ukuthi nangihambe yodwa Abazali bami. esikhathini samanje esiphila kusona ngempela kunzima ukuthi vele sokuthi ingane yabantu ngokuthi senzele ingane mina ngiphila ingane ngiyakwazi ukuthi ingane ngiyithathe iyoyivulela emjejeni nomina aqhubeke nempilo sikhokhele ingane masikhokhele ingane abazali bakhe ingane bethathe lezo nkomo noma lawo makhokhelo lawo inesingi ibhinca njani lelisa Away khona